How many crimes? Sizwa nina enizuma abantu emarekeni laphecelezi laba abantu okuthiwa izinkabi. Angikathathi kuzothiwani. Kodwa iqiniso lithi ngeke sinike ithuba ngoba oqala angingathi futhi ngeke mina nginikeze ithuba ngoba ngisuke ngikhokhelwe imali serious. Ngisuke ngikhokhelwe imali serious and ngisuke ngizokwenza i-showcase. Ngisuke ngizokwenza i-showcase. And angazi laba abanye suke bezothula lento ukuthi basuke bekhokhela kanjani. Yabona nje kimi ikhanda lomuntu lo 300,000. Hayibo Manje angihlali sengikhokhelwe ingena cash. Ngisebenza cash and ngisebenza one man ngithatha imoto yami this guy ngibeke ndawo ngehle angizifihli futhi ngijwayele ukuyithwala nje kuphela ikepisi kuphela. Bese ngikuphumisa ngiyifaka la isikhathi esiningi indawo zami zila lapha. Angijwayele ekhanda ngoba inyanga yami engithethe ngijwayele ukuyifaka la. Uma ngiyifaka la khamise house unamango this guy being for real bye. hayibo Akekho umuntu engizombalekela. God forbid Futhi angisabi umuntu angufihli lokho. hey Umsebenzi lo qashiya suke ngikhokhelile. Angidalelwe ayikho into engizoyikhuluma nani ngoba nani ngiyabaleka. Ngane kabi lezi bhamu niphethe. Amuthi angekhe mina ngiphinde lento nikhulumayo. Tshela bafana bami. Aniyeka nje kwamanje bangifuna ukukhuluma kakhulu. hayibo Kodwa sengithe kulungile. Qhubekani nina nikade lapho.